Namhlanje igqwetha labatyholwa abane belihlaba ngemibuzo uTumelo Madlala nalapho ebebuzwa ngokufika kwakhe eRhawutini phambi kwesiganeko sokubulawa kukaSenzo Meyiwa. UTimothy uye watyhola uMadlala ngokuba nomona ngempumelelo kaSenzo. You remember when you said, you mentioned the word he was lucky with his soccer career, correct? Uyakhumbula ukhipha legama lokuthi uye wakhuluma ukuthi ube nenhlanhla ke nge-soccer career yakhe, nebizo lakhe lebhola. Kunjalo? That is correct. I put it to you as a parallel from what you said. You were jealous of him, of his soccer career. Hayi, yonqiniso leyo. UThabane bebehlisana benyusana ngexesha awafika ngalo eRhawutini uMadlala njengoko bengalikhumbuli. You are good, but other times you can't. But this one can get it right. It's amazing, not so? Ezinye izikhathi awukwazi ukuzithola kahle, ma lesi ukwazi ukusibamba kahle lesikhathi. Akumangazi lokho? Akungimangazi because into eyenzeka manje, into eyenzeka manje neyenzeka kudala ifana. Kusenjalo, ilungu losapho uNomalanga Meyiwa uthi elityala liyatsala kakhulu, bebengavuya belusapho likhawuleze. Angeke ngize ngithi khona into eshintshile esizizwa ngayo njengomndeni, ngoba nje okokuqala sibuka sengathi kwawona ama proceedings ahamba kancane kakhulu masibheka isikhathi lento eyenzeka ngaso. So we are still hoping ukuthi kuzohamba kuhambe sithole ukuthi kahle kahle iqiniso lizohamba lihambe livele. Ukanti Nomalanga Meyiwa ungqinile ngokwenene utata kaLongwe Thwala, uChicco Twala, uye watyelela usapho lwakhe kule mpelaveki, kodwa khange afune ukungena nzulu kwizinto ebizixoxwa.